Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu Season 6, Episode 1. Makhumalo, Mangwabe, Ubaba, Makhumalo, Umseleku, Umacele. Because le, ibona, bo 5, abakhulume ngayo. Ukuze kuzoba ke sihambisana. Ngiyazi sibakhona bangasayikhumbuli le ndaba ukuthi iqalephi. Sizoyiqala la eqale khona base siyaqhubeka ke ukuthi bathini ku episode 1 of season 6 nakhona sithi bazama ukulungisa nakhona sibona uMangwabe enza into esingayiqondi. So kwenzeke ku season 5 ubaba uMseleku ukhipha amakhosikazi bahamba ngaphandle kwakhe kwabamnandi kwaba khona ngithi nje i-meeting emfishane ababenayo. Umacele ene-list yezinto athi ziphuma kubaba uMseleku. Kule list ubaba uMseleku becela ukuthi babambisane ezamakhosikazi akhe ufuna i-unity. Okunye iy'ngane nazo akafuni ukuthi zihlukaniswe. So uma ekhuluma ngendaba yey'ngane ukuthi ziyahlukaniswa uthi uMangwabe useyihambisela yena iy'ngane esikoleni. Makutholakala iy'ngane before bezihambiswa ubaba uKhumalo, ubaba kaThobile uMakhumalo. Kanti ukubakhipha emotweni uMangwabe ubakhiphe kunesimo esingesihle. Lokhu sikuthola ku season 5. So ubaba uMseleku uthi la into eyenzeka. Ubaba uKhumalo wahlisa umntwana uMawande wavula igate. Wadriver wamshiya. Kanti futhi mayise emshiyile wabuye wangaphuma emotweni uMawande kwaba huye futhi okhipha usisi wakhe lo mncane. Nakuba ngingathandi ke mina ukukhuluma ngey'ngane kodwa ikhona into la engicabanga ukuthi iyona kufanele siyinake noma engizothi isifundo kule review engiyenza ngoMangwabe, uMakhumalo, ubaba uMseleku, uMacele, ubaba bawu-5, ubaba kaThobile, uMakhumalo, uMangwabe, uMacele, ubaba uMseleku. Kunesifundo engicabanga ukuthi sibalulekile ekugcineni kwayo yonke le nkinga ekhona inyakanyaka. So uthi ubaba uMseleku ngaleso sikhathi ubaba uKhumalo enze lokho walibona iphutha. Asivume-ke sonke kwaba yiphutha-ke le yenziwa ubaba. Kodwa uthi ubaba uMseleku ingoba kwakunesimo esiphuthumayo yingakho ubaba uKhumalo enza kanjalo. Akamlindanga uneni or usisi kaneni lona likho right. Akamlindanga ubaba mayezoshiya ingane akalindanga ukuthi kuphume usisi lo osiza ukubheka abantwana bakaMangwabe. Ufuthi mayeyekela uMawande eyovula igate yena uyamshiya ungena ngaphakathi. Ake sichaze-ke iphutha lalokhu. Ubaba uMseleku usaziwayo. Siyazi ukuthi nje usaziwayo njengamanje kuyaziwa futhi unemali la eMzansi. Ya sizoyenza ijule ukuze sizobona ukuthi onke ama-side a-wrong kule ndaba yey'ngane. Ubaba uMseleku udumile, unemali, uyaziwa, iy'ngane zakhe zisencane, amantombazane futhi omabili. Ubaba ujahile, ungena ngaphakathi ingane isasegeyithini. Ingane uyishiye ivula igate. Makufika umuntu ehlutha ingane ngoba yena esengenile ngemoto ngaphakathi enye indaba leyo ebucayi. Kodwa manje ubaba ukwenze lokho ngoba ubenesimo esiphuthumayo. Asibeki into enegative. Sizama ukuthi siqualify le eyokuthi kwaba yiphutha ngaleyo ndlela. 2, uma uMawande sezothatha umntwana emehlisa emotweni, omaka Enzo bayayazi le, nami ngiyayazi ngoba umaka Enzo. Uma esezokwehlisa ingane emotweni, ubaba akehlile emotweni ngoba ujahile, angithi kusho ubaba uMseleku. Shuthi uMawande huye manje usenze njani? Uvula ngapha uthatha lo usisi wakhe uyamehlisa. Kanti nalokho futhi kungenza ukuthi lo mntwana omunye awe. Siyabazi omalume laba bathathe iy'ngane, siyaxabana nababanye. Kokunye nje
into esize abanye baze beyenza abazali uma imoto yamalume isiza omunye uyaphuma uyasazi isikhathi enzelani ngesikhathi umalume eyibeka phansi ingane uyabona kanti abanye ke bayaba wrong ngibala le uzuzo understand ukuthi izwela kangakanani kuMangwabe noma enephutha cha iphutha unalo ngifuna uyizwe la eyizwela khona omalume abanye sesibabone omunye uvele nje afike ingane zivulelane zodwa seziyagxuma ezinye into obonayo ukuthi hayibo nazi ingane zizolimala ajike futhi angalindi ukuthi enye ingane ayingene ngaphakathi ekhaya kodwa siyazi ukuthi le South Africa kuyabheda ngibekela lesibonelo ukuze ubone ukuthi ke le eyephutha ivelaphi kodwa wrong uMangwabe yazi wrong ngani indlela akhuluma ngayo ngobaba kaThobile hayibo ayisheme ayikho enye into esingayisho ngoNesi ube wrong ukhuluma ngomuntu omdala ngale yandlela mayethi ukhuluma angazi noma mhlambe indlela akhuluma ngayo yini mhlambe nami nginephutha indlela asho ngayo ukuthi ubaba wakho ngala ubaba yena uthe ngangithuma ingane ngoba ngazi ukuthi umzukulu wami ngingenankinga futhi wonke umuntu uyawenza amaphutha kwaba yiphutha yesi yabo indlela ubaba uMseleka ayichaze ngayo la ku season 5 ngiyayizwa mina ngoba vele omalume ke sike saxabana nabo ngendaba yezingane ngiyayizwa nokuphepha kweingane ke nje kahle ingane manje mayibuye esikoleni kuhle ukuthi nje ayishiwe egcekeni phakathi ibonakala ukuthi wena ingenile ngaphakathi endlini ngoba nje ngakubalela izigemegeme eziningi engasho ke phela ukuthi manje sekuyinto esobambelela kuyona kodwa nangu kuMangwabe shuthi lento mangiyibheka yenzeke ngesikhathi yena exabene noThobile ngento ethile abangayivezi ngoba phela yena uthi lento le i-deep mayesho ngapha ku season 5 uthi lento i-deep futhi umseleku owenze lento lenyakanyaka bakuyona futhi ke yena nezingane zakhe uzokhuluma athathe isinqumo kuyoba ukuthi mhlambe mayesefile hey uMangwabe bandla ngathi uyadinga ukuthi abe noma wakhe isikhashana because ukuyifamily enkulu yes kubalekile ukuthi abeke phambili izingane zakhe kodwa ezinye izinto kufanele uzenze noma zingavumi enzela zona izingane ngoba phela mayizoba nenkulumo yokuthi mina ngingenza noma yini ngezingane zami enze sengathi akadingi usizo loMacele yikho ngisengizobala noMacele because naye uMacele uthe ngoba uMangwabe esethatha isinqumo sokuthi ayithathele izingane engafuni futhi ukuthi le ndaba ingenelelwe ilungiswe ngelanga edinga ukuthi akalandele izingane banje umsebenzi bazothini bona yena ngithi manje useyayiqhelisa ngoba vele uqhamuka nesolution yezingane zakhe nalokho ukugxizelela ukuthi izingane zami noMacele futhi ethi izingane zakhe lokho ke okuyisizathu sale video okusekugcineni nakho ke uMangwabe unephutha ukukhuluma ngoba bayathobile ngendlela akhulume ngayo ubaba uvezile ukuthi kwaba nephutha kodwa wayengabonanga ngoba yena wayazi ukuthi vele izingane lezi izingane so mayithi ingane ayihambe iyovula igate ayikho inkinga kanti ngalesa sikhathi ujahile okusho ukuthi kuyavela ukuthi kwenzeka ngalesa sikhathi ngoba masingathi bekwenzeka everyday ukuthi ingane ivula igate mase yangena ngaphakathi hayi ku wrong phela ku wrong ngoba izingane nje angaphandle ukuthi ingane yentombazane izingane akuphephile lokho noma singangakufaka njalo ekhanda ngoba asifuni ukucabanga izinto ezinegative kodwa khona umntwana la onama dread angazi ukuthi kuphela iminyaka emngakanani olahlekile isithombe sakhe ufake i-uniform every time mangibona lo mntwana ku social media kukhulunywa ngaye ngiphathwa yikhanda uyayibona ukuthi iba deep kanjani iba deep lapho ngoba ubaba usuke wangena kusho baba uMseleki wathi wa driver in shuthi ingane yavula igate akasayilindi wangena ngaphakathi mayisengene ngaphakathi akaphumi futhi emotweni noneni
usisi osizayo akaphumi phela ukuthi akathathe iy'ngane zombili bangene endlini. Ubaba uMseleku usaziwayo wavela ney'moto eziwu-4, kwavela before ukuthi uthenge amagrosa o-20,000. So umuntu ongaba nomqondo wokuntshontsha ingane engayintshontsha ingane azi ukuthi eyaMseleku iyavela futhi la ku-TV Uthando Nesthembu. Idiphu uma sizoyibeka ngaleyo ndlela kodwa bona abayichazanga ngaleyo ndlela. Mina ngikwenzela ukuthi uyibone ukuthi isinda kuphi. Kodwa-ke esikutholayo uma kukhuluma uMangwabe uxabane noThobile ngento esingayazi ngoba abayichazanga. Le esimenza yena isenzo lesi esenzekile siyiphutha athathe asenze into enkulu mase ethi ubaba uhlukumeze iy'ngane as if ubiqondile, ngoba ubaba uyasho ukuthi nobani uyalenza iphutha. Sekurongi-ke manje ngoba phela umuntu omdala lo ubaba waThobile, asilindelanga-ke futhi ukuthi uMangwabe ubezokhuluma ngale ndlela ekuphinde kaningi ethi ubaba wakho, athi futhi ubaba uMseleku wa-protect-a ubaba wakho. Sesiyithola-ke uMangwabe ube nephutha ngokukhuluma kabi ngoba bathobile, futhi-ke inkinga yakhe noThobile eyaziwa yibona bengayilungisa ngaphandle ukuthi izifake abantu abaningi nomuntu omdala, ngoba nje nakho manje sesikhuluma ngobaba. Asiyekeni ukuba serious. Nayi-ke into uMangwabe u-right ngokuthi abe umama uqothe ey'nganeni zakhe, kodwa indlela enza ngayo i-wrong ngoba phela usizo lwabanye uyabadinga. Ekubeni umama oqotho ey'nganeni zakho, phinda futhi uzenze lezi zinto ezingemnandi wenzela iy'ngane, ngoba yena uma izoba nenkinga kule nkinga mase engafuni ukuthi mhlampe abonisane noma acele nani, mhla idinga ucela usizo loma acela uzoluthola kanjani, ngoba phela usethe mina ney'ngane zami mhla ngifile ngiyothathelwa isinqumo. Kuba ukukhuluma kanjalo kuyikhaya elikhulu, ngoba sike sibone nala ku-social media umuntu ebhala ukuthi ngisele ngedwa, uthole ukuthi bakhona abantu abadala, yizenzo zikamzali, kodwa wawungeke uze ukubone ngalesa sikhathi ukuthi uma wakho unephutha. Yilapho-ke sijule khona, ngoba phela ezinye izinto nathi nje siwomaka Enzo akufanele ukuthi lapha ekhaya sixabane nabantu isale kanjalo, kufanele siy'ncenge ngoba sazi isikhathi, ukuze o-Enzo bengatholakali sebeyiy'ngane ey'hlupheke ngalolo hlobo, ngoba umuntu usabambe ukuthi mina nganginenhliziyo enje. Yileyo-ke ezinye izinto mase uwumzali okufanele ukuthi ukhule nangazo, yindlela yokuthi usuzoziphatha kanjani nakubantu osondelene nabo, ukuze makwenzeka, ngoba phela thina silobu sicela-ke imvana ukuthi hawu baba please nje sisafuna uku-enjoya i-soft life, kodwa kahle kahle akusisi isinqumo sethu. Mase kwenzeka lokhu u-Enzo ukuze angabi ingane esekutholakala ukuthi ayisanakwa umuntu ngoba nakho mina nganginenhliziyo ebhedayo noma inhliziyo embi, angikuvimbeke lokho, ngoba ezinye izinto yifuna ukuthi uyigwinye itshe. Uyayizwa leyo nto? Uyigwinye. Awusenzeli wena manje, wenzelani noma kunenkinga, ungabe sekuthi mhlawumbe usudinga ukubeka u-Enzo kamakhelwane abafuni, wena ukwazi ukuya khona ngenxa yento ozenza yona, ngoba phela lezi ezinye izinto esichoma ngazo ukuthi mina ngi-independent, kwasha kwacima kanjani, uyamdinga omunye umuntu. Uthanda ungathandi uyamdinga. Nayo leyo ukuthi i-cutter off ifemeli ihlolisise, ungayithathi ngoba ishiwe yimi, sengisho ku-social media, ngoba wena uzosuke u-cutter off ifemeli ngento ongakwazi ukuyilungisa, kanti lento uzothola ukuthi iyalungiseka, izokusiza nanini, ngoba phela uma uba nenkinga uyazi ukuthi bakhona obani. Kanti wena uma usulalele u-Fix ekhuluma la ku-YouTube, yena exakeke izinto zakhe, mhlawumbe uthole ukuthi udinwe ngalelo langa yifemeli yakhe, angabuyi u-Fix after 3 months ethi yazi ekhaya sesiyilungisile into enje. Wena usabambe ukuthi nje mhlampe ngithe ngiyabathuka, ave ngibathuka-ke kulezi iy'nsuku nje indaba yabo ayikho. So lobo bamba ukuthi ngiyabathuka, kanti mina uma sekuhamba isikhathi inhliziyo yami ithi no, ungayilungisa lento.
Mase ngiyilungisa angisabuyi phela ngoba nasuke nababaningi nani nivumelana nami nithi asibathukeni vele asibadingi vele ifamily i-toxic kanti kokunye kuyalungiseka. Ngoba nje le iphutha liyiphutha. Nakuba siyibona ukuthi isinda ngakuphi ngoba iphatha iy'ngane and iy'ngane siyezwa ukuthi ziyalahleka. Ezinye nje sihlezi sisiza la nathi ku-social media sishere ukuthi hayibo kunengane ekanje siyacela. Ezinye sizeshaye uvalo ukuthi wosami at least itholakale ingane iphila. Noma-ke ingasaphili umzali ayithole. Yilapho-ke badiphu khona. Kodwa kuyokungahloniphi ukanesi asihambisani nayo. Hhayi, asihambisani nayo ungahloniphi umuntu omdala. No, asihambisani nayo. Futhi uThobile wamsiza phela unesi. Usekhohliwe. uThobile angithi wathi ethi elethwa kwathiwa nangu. Wangazami ukumnika ukushisa wavele waba umngani wakhe. Waphinde futhi uThobile mayeseshada weza futhi waba khona ekhoneni lakhe. Akakazi ukuthethiswa unesi ethethiswa umacele. Akakaze bemthethise. Noma bamthethisa-ke kodwa nje uThobile angithi wayekhona efana nosisi esephambili. Wayithola isapho kuThobile. Manje maye besenamaphutha yini nesi efuna ukulo-expose ukuthi sekukhona-ke okunye-ke manje sithi utheni? This thing is too deep ku-season 5. Ethi way deep. Mawukuthi phela uThobile noMseleku bahleba ngaye abayikhuluma eceleni ngoba thina bengasitshela umgosi ongaphelele. Sizothi abeze la besho ukuthi uThobile noMseleku babehleba ukuthini ngoba sethi uwena Mseleku osifake kulento. Okusho ukuthi uThobile noMseleku kunento abayaziyo ngaye usisi futhi uThobile-ke ewumngani wakhe mhlawumbe nabayethi uyamthululela njengomngani. Kodwa-ke ubaba kaThobile akenzanga lutho umuntu omdala. Umuntu omdala waxinwa isimo njengoba esho ubaba uMseleku ukuthi akagijime. Kanti lento eyenzeka yena akayicabanga ukuthi umzali uyithatha ngaleyo ndlela ukuthi ingane uyishiye egeyithini. Egeyithini makuqhamuka umuntu avule imoto avale ahambe nale ngane uzothini sokungaphakathi ekhaya ngoba yona isegeyithini. Uyaybo siyibuka ngaleyo ndlela-ke njengabazali kodwa inhlonipho ayihambe phambili kuyona yonke into. Thank you so much for your love and support. Ngiyasheshisa indaba kagesi nje akukhulumeki kahle. Ngikhuluma njengomuntu ongathi ade gijima. Ngicabanga ukuthi nizongizwa ningixolele-ke futhi mangikhulume kakhulu ukuthi bekufanele le ibalance kuyona yonke indawo ngoba esho nje umacela ukuthi okunye ukuthi nje njengoba bona Mangwabe sizoyikhuluma le yama in-laws the next video. Angivalile la.